Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. I'm in the streets of Johannesburg, Bafethu, and this is King Ginger TV. You know what we do, we do it best, Bafethu. Senza show ukuthi abantu abafisa ukuhlukana, abadinga iplatform, siyabasiza. It's cold in Johannesburg and idinga ukuthi sipasa amajakhethi ngoba kuyabanda, kwatonya, kuyabanda. Kuyatonya, kuyabanda, ngazivele ngakhumbula uMampintsha mntanami uShimora ebesethi kuyatonya, kuyabanda. King Ginger TV, angisakufuni. Let's break up. Let's do the right thing. Hlukanani Mzansi. Take me straight to Home Affairs. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bampolunyu, Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey! What made you go to It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. This is Angisakufuni. It's whereby people do what they do best is to break up. Mawukuthi ukhona umuntu ongasamthandi and ufisa ukuhlukana naye. Right on my show. Talk to me. Ngizoza ngizokulanda ikasila yakho nihlukane. Ngiqede lapho ngikubuyisele emakasana. Today I won't waste any time. Ngizosondeza my sister akhulume nje mfethu ukuthi khamba kanjani. Sikwazi ukuthi nathi siqhubekele phambili. It's Bibili King. It's isiza my sister ukuthi inkinga yakhe yini. Mama, ngicela uze ngapha. Yaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ubani kami? Zanele siyabonga. Usiphalelile uyakhala uthi umjolo this umjolo that. Kwenzakalani emjolweni? Umjolo wami right kodwa akusiyo nogayi ngimdingayo nje. Hawu. Right usweet ayikho into errong akayenzayo kodwa akasiyo le type yami. Futhi mude ulogayi nje oyilento le. Oyithanda. So wena uyilo muntu othanda abantu abade, abaslender, abamnyama. Yes. Kodwa manje ayizinto kufanele omunye umuntu ayimina akusuyele enhlobo yindaba ukanjani kanti yena? Uphansi, ayi umuntu ophansi angikhona nje ezinye izinto ukukhuluma nayo nje. Ayi manje ngiyabona ukuthi ngcono ethola omunye umuntu ayi ngeke ngiright ngaye nje kwayena manje. Kodwa nami hayi ukuthi ngoba ngasamthandi kukho into wrong akayenzi la ayikho. Umuntu ophansi. Umuntu nje ophansi. Amanje umuntu ophansi naye ubuye kwesisikhathi kube nalokho nje. Alamisa manje. Akakaza kuthethise nje. Akathethi, uhlale sweet nje ngaso sonke isikhathi noma uyibona unephutha usweet. So ayi manje ayi angisaqondi ukuthi kwenzakalani nami manje noma uright or ikhonto enenkinga nayo. Asamfuni? Ayi ngisamthandi. Ukhona nosumthandi? Ngeke ngimthandayo kodwa nje ngizothola ngizobamba lapho ngizobamba khona. Peace job. Yeah. La ubizwa khona. La ngibizwa khona nje ngaleso sikhathi. Kodwa nje ayi yena shem ngiyabonga ayi ngeke ngisakhona. Manje sister, njengoba uzomtshela ukuthi awusamthandi, unama options awu2 ukuthi simnike imali ayogibela lapha entabeni. Agibela itaxi ayelokishini. O ubuyele naye emuva ngale ibhasi njengoba sinilandile. Hayi asixabene singabuyela nje. Kuzoba kuyena ukuthi wenze njani mina hayi anginankinga. Ngeke umlahle. Hayi ngeke ngimlahle kodwa nje kuyaphela nje ngifuna phela ukuzomtshela cha kuphele sengiright. Hayi imali yethu ayindawo. Awusondeze nangu boy lapha nakuthiwa aqatshenwe. Two phansi. Ngicela nawe ukhulumele phansi naye. Ngaphakamisa. Yebo umuntu ophansi. Cela ungilandele yena mfethu. Hayi. Sister. Yebo. Awubathanda abantu abaphansi? Hayi umuntu ophansi hayi.
Hayi ukuthi angimthandi but mase phansi kakhulu noma nami ngiyibona ukuthi nginephutha phela uma unephutha umuntu kumele nawe ukuthi ukuphakama kancane khombisa ukuthi uyindoda endlini. Manje yonke into sekungathi umfazi endlini hayi ngeke kulunge. Ngeke kulunge kusho ukuthi uzogcina ngimshaya lowo muntu loyo. Lo muntu mude nje indaba uthi uphansi. Uphansi mude nje uphansi kodwa ngokomoya wakhe. Akusimlindi. Awumkhonto lo. Bhuti. Sibona. Unjani mfowethu? Phela njani? Ngiyaphila ubani igama mfowethu? Hawu Luyanda. Luyanda lolu thando. Luyanda futhi ngihleli nemama lakho la imanzi yakho. Uyangichazela ngoba enithanda namnandi ngakhona. Wena wathi nje uyithandayo ngayo. Hayi kuningi kakhulu yambona nje naye ngoba ehleli. Uyangichaza nje yabonga yonke into isitofuza. Hlala kwakhe nje kuya. Umama nje ogcwele. Sure. Ya kuningi. Uyalibona yini future wena mfethu kulolu thando mfethu? Hayi ngiyalibona manginayo impela. Uyanginakekela yabo ayikho into angangenzeli yona noma ayikho into engamenzeli yona. Ukakucasule kodwa. Ya kuba khona lokho kodwa yabo buye kuphele lokho yabo sure. Hayi mama ungibizelani la ngoba ngazi ukuthi ungibizelani. Umbuzo omuhle. Ngicela umtshele mama. Ngikubizela ukuzokutshela ukuthi hayi into ebesihlanganisile ngicabanga ukuthi iphele. Awu kanjani manje mama? Ngifana ukuthi yimi indoda mosendlini. Awuthethi, awuphakami noma ngirong, uyayithulela nje. Awusho lutho nje yimi shothi indoda endlini phela makuzokhuluma mina ngaso sonke isikhathi. Awu bengazi mina mama ngitshela ukuthi lolu thando lolonginika lona deserve. Lutho uthando liyadinga isiqu kubo ubaba endlini. Kuyafuneka ukuthi ube ubaba isikhathi. Ukusikaze ngempama. Mangiphumile nje ngaze ngabuya lethi kumele ukuthi ubuhleli sonke lesikhathi ungabuya endlini. Wena ubuza uyayithulela nje. Wena uright. Yonke into engishoyo ukuthi hayi. Ukuthi mama ngisanga kubuza kwesinye isikhathi yabo angikethu nabangani bakho manje angazi ke mama ukuthi bangani phela bakhona yebo kodwa phela kumele ube indoda mawuthi ngo6 ngidinga la endlini. Uthi sonke lesikhathi ubudlala ngami nje. Hayi ukuthi bengidlala ngawe hayi ukuthi ngoba ngingakuthandi. Kodwa indlela oyiphethe ngayo yokuthi uphansi kakhulu uthi phansi wena. Ngiyahluleka phansi kakhulu. Phansi nje kakhulu. Phansi wena. Ngiyahluleka nje manje. Sabathe ngiyabekezela hayi ngiyahluleka. Angisongazi ungibezela amakhamera. Amakhamera yiwo phela zokuxazululela inkinga zami nawe. Angithi bezama ukukhuphula uye phezulu ngoba uphansi wena. Hayi mama musuganga ngeke ngingakwazi ukukushintsha konke lokho. Lutho angisafuni nokusuza ukushintsha sengiright nje. Ngiyabonga nje manje ngawe. Uthi khona umuntu azomnika ithuba mawuthi. Uba phansi nje mama nje uthi awukho wrong. Uthi awu right yonke inkinga yakho phansi. Ngiyabonga nje. Awu ngiyacela mama ngingakwazi ukushintsha phela. Angisafuni nomuntu ozokhuphuka sengiright sengiyothola omunye. Awungakhuphuki ungavuma wena ukushiwe isitufuza lesi. Uthi uphansi ndikuyabanda mfethu manje uthi uzolala phansi. Uyabona ke manje lamakhaza ngizokwenza njani mina mama sawuzame ezinye ke itufuza hayi mina ngiright. Hayi lutho. Ngiyabonga nje mina ngawe sengiyabonga sesiqhubele sesisidi isikhathi kunini ngibekezela ngiyabonga ngeke ngiyabonga uthe ufuna ukukunyisa ngoba uphansi nginika yonke into ukukunika yonke into phela kuwakusiza kwesinye isikhathi angidingi yonke into ngidinga wena ukuthi ungilwele ukuthi ungithanda kangakanani umuntu omthanda uyamlwela. Awu mama usungazisile nje ngeke ngisakhona cela siyeke nje sihlukane ngisafuna lutho. Uthi my brother ushakwa sani ngempama ngisafuna lutho qula nanokuqukula ke mawukuthanja lutho angifuni ngangifaka nasejimini ya ngamfaka welcome ungamfaka mfethu ejimini ejimini manje ya mfethu khona ezokwazi ukudila nesitufuza nami ukuthi ngikwazi ukuphatha umama hawu lutho usulate ke vele usulate mama wakhe izoshintsha yonke lento uphuzile uzokuluwela wasani ohamba nakho impama angisafuni nokuthi angilwele sengiright ngiyabonga nje ngisakufuni kodwa mama hayi akasakufuni mfethu akulona ihlazo yakusiza akasakufuni and uthe ngeke mfethu akulahle la so uzobuyela nayo ngemuva ngebhasi lele ngililande ngalo hayi kodwa mhlawumbe kungenzeka sikwazi ukuthi yaxoxisane ebhasini nabo so nizohlala nobabili ngemuva ke niyazwa ya sohlala sobabili hayi kunankinga akunankinga ya kunankinga welcome fakuba fe ebhasini
usisi uzomlandela manje ngisafuna ukubhunga naye ngakwati bafo yezwa akhali lova sister yakuthanda lo mfana sengi-right ngiyabonga nje ngayi uphansi kakhulu ne hayi uphansi ngoba nje nasendaweni e-right uphansi nje nalapha uyakhuphuka kodwa uphansi ngiyabonga nje no nangu ubhuti welcome uzofaka ebhasini senibuyisele lokishini wena no brothers ayikho inkinga mawukuthi uyaqhubeka uyakuhlupha uyosithinta sikwazi ukudila naye uphansi kakhulu lo okay ngiyabonga showcase welcome ngiyabonga mfethu King Ginger Cream de la Cream, you know the story. This is Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up. Like when ngengeje la, like sempela ndaba la, like sesihlahleni sokugcina la kutara joko nindoda ivithike. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu Bambolunu class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, isishintshile like towards you. What made you go to Why the food that? Why the food? Why the inkinga usekhathele isena